Masterizer. Sanibona imovie yethu yango-2024 igama layo Speak No Evil la siyiqala khona ngomndeni oya kwi-vacation ebusuku uyovakasha. Sibona abazali ababili bephuma emotweni for ukuyo-check indawo ingane yabo yemfanisela emotweni. Imovie bese sishiftela komunye umndeni wakwaDalton e-America okuBen ubaba wakhona noLouis abakaDalton nendodakazi yabo Agnes nabo bavakashe khona kule vacation yase-Italy. Kwafika enye indoda yaseBritain igama layo Paddy yababuza ukuthi le sihlalo bayasebenzisa yini. OBen bamnikeza isihlalo wasithatha wasihudula wahamba naso. Ntambama ingane yabo Agnes wayeselahle ihobby ithoys elicishe elifana no-teddy bear. Wayesephatheke kabi Agnes ukulahleka kwethoys lakhe ngoba le emotional support yakhe emgcina ijabulile. UBen wahamba esecasukile mangabe unkosikazi wakhe uLouis ethi akalifuni alibheke. Umndeni wakwaDalton waphinde wahlangana noPaddy owabanika leyo hobby toy ethi uyicosha ngaku-swimming pool. UPaddy waba-introduce unkosikazi wakhe uSierra nendodana yabo eyayingakwazi ukukhuluma untuthwane nge-English u-Ant. UPaddy nomkakhe uSierra babonakala beyabantu abanobungani noma sasingazi kahle ngengane yabo untuthwa u-Ant ngoba wayengakwazi ukukhuluma. Le mindeni yomibili siyibona isidla ndawonye idina kwenye ama-restaurant aseduze. UBen wabachazela ngomsebenzi awutholile wamsusa e-America wamletha la eLondon nokuthi umkakhe uLouis uze wawuyeka wakhe uzabela. UPaddy wabatshela ukuthi udokotela owasheshe wayinike early retirement for practice. Wathi indodana yabo Ant unesifo se-congenital aglosia okuwukuthi unolimi olufishane kunabanye abantu ukwenza kube nzima akwazi ukukhuluma. uLouis wabatshela ukuthi yena uyi-vegetarian. Bahlala kwaze kwahla ngoba sibona ukuthi babesajabulela nobungani babo obusha. Ngakusasa umndeni wakwaDalton wabuya kuleyo vacation waphindela eLondon. Ukuhamba kwensuku uBen watshela unkosikazi wakhe uLouis ukuthi umsebenzi akawutholi. Lokho kwayiphatha kabi ithandana. Bafunda ne-postcard ababelinika uPaddy layo babewumema khona umndeni ukuthi ubavakashele emzini wabo oseplazini eDavern for enye vacation. uBen wathi abahambe khona bezoshawa umoya wavuma noLouis. Ngaleyo weekend umndeni wadrive usuye eplazini emzini kaPaddy kuyovakasha for a vacation. Kwakuyindawo ekude base bedrive usuku lonke baze bagcina sebefika ebusuku. Bemukelwa bebingelelwa uPaddy noSierra bebangenisa ngaphakathi. Ingane kaLouis entombazane uAgnes yangena ithi izobingelela u-Ant kodwa yayithulela u-Ant akangamnaka wathi uSierra sometimes unamahloni. Later umndeni wahlangana for ukuzodla idina. uPaddy wabenzela i-blood orange juice ama-orange abomvu abayatshala eplazini labo. uPaddy wafuna ukuzwisa uLouis uphisi wenyama erostiwe phezu kokuthi uLouis wayeshila ukuthi akayidli inyama uyi-vegetarian. Wazenze ngathi uyayidla ethi imnandi kodwa wayikhipha emlonyeni mayibona bengamnakile. Isivakasha uBen wayihambe yolahla udoti ngesikhathi ebona u-Ant wayengakwazi ukukhuluma efuna ukusho something engamuzwa. Nokuyilapho abaphazanyiswa uPaddy babizela endlini. Ebusuku uLouis noBen baye ekamereni ababenikelwe lona njengeyivakashi. Owesifazane wayesaphatheke kabi ngokudlisa inyama into angayidli. Bethi sokubona into eyomile efana namachaphazelo egazi phezu kombhede. uBen watshela unkosikazi wakhe ukuthi ezinye izinto engaboyinaka ngoba baseplazini la. Ethi uLouis ngididiswa nawe ukuthi uPaddy udokotela kodwa uhlala la. uBen wakhumbuza uLouis ukuthi la akhona e-America izinto zenzeka ngenye indlela. Ngakusasa imindeni yomibili yaphuma izolele ehlathini. uAgnes wabona kulenga uzwe ngethi ufuna ukudlala kodwa evinjwe u-Ant owayemile phambi kwakhe. uLouis wamcela u-Ant ukuthi amele eceleni khona u-Agnes ezokwazi ukudlala wayithulela u-Ant kodwa uPaddy wamgqavuma. uLouis noBen bamkhuza uPaddy ukuthi angambambi kabuhlungu kanje u-Ant. Later sebesendlini uLouis watshela umkhonyane wakhe uBen ukuthi akakhululekile ngokuvakasha laye nosefuna ukuphindela emuva. Khona lapho kwangena uSierra ngenkathi ba-invitele ukuthi bayodla idina kwenye restaurant eseduze. Ethi khona omnye chef opheka khona ekuthiwa uMike opheka ukudla omnandi. Esehambile uSierra uBen watshela unkosikazi wakhe ukuthi uLouis akayeke kuba suspicious kakhulu ngoba labantu bazama ngakho wonke ukubajabulisa. Sebehamba bethuswa ukuthi idina bayakulona labantu abadala kuphela ingane ayidingeki. Nokuthi uPaddy wayeqashe omunye umngane wakhe waseSyria ukuthi azogada ingane. uLouis wakomplaina ngokushiya ingane yakhe uAgnes nendoda. uPaddy wabatshela ukuthi indoda ethembekile le ethi yasuswa izimpi ngakube eSyria ibiwuthisha ngokomsebenzi. Nokwathi later bafika kuleyo restaurant kodwa abakwaDalton batshelwa ukuthi ibona bodwa bazoba yivakashi namhlanje ebusuku. Uchef uMike wafika nemenu yokudla okukhona even ama-mushroom atholakale khona la ehlathini. Ekhaya ingane zayidlala macashelana ne-babysitter ngesikhathi u-Ant ehambisa uAgnes endlini kababa wakhe. Wavula idrawer elalinawashi wakhipha elilodwa elalinelanguage yesiDanish ngemuva noma uAgnes wayengama-understand u-Ant. Kwidini uPaddy noSierra batshele ivakashi ukuthi sebethandane 17 years kodwa basahave sex usuku nosuku. Zeyithuka ivakashi mazizwa lokho ethi uLouis yena uBen usuke nenhlanhla mayithole kanye ngenyanga. Wasukuma uSierra wamaphambi kaPaddy wathi yena uyihalela kwamanje sex. Besathuswa yilokho abakwaDalton wavele wasuka uSierra noPaddy bahamba. Bayongena emotweni yabo beshiya uBen noLouis ukuthi bakhokhele ibill. Ekhaya u-Ant wayekhombisa uAgnes umzimba wakhe ugcwele imvimbi kodwa khona lapho uma wakhe wavele wangena ngokushesha iy'ngane zayilalisa
sengathi beyivele ilele. Ebusuku uLouis wayelele engakhululekile wavuka ethi uyo-check ingane yakho Agnes, kodwa wethuka uma engamfica u-Ente no-Agnes endlini. Wahamba ethi uyobabheka endlini ka-Sierra, wethusa ukufica ingane ilele nabantu abadala abangagqokile. Wamthusa lokho uLouis waphuthuma wathatha ingane yakhe. uLouis wavusa umkhonyana wakhe uBen wamtshela yonke into. Wacasuka umndeni waDalton babuyele emotweni yabo badrayiva bethi bazohamba kungakavuki umuntu. Kodwa sebesendleleni u-Agnes wakhalela ithoyizi lakhe Hoppy alishiye ngemuva. uBen wathi ku-Agnes usumdala manje uzoba na-12, asisekho isidingo sokuthembela kulela thoyizi. Kodwa u-Agnes wakhalela lelo thoyizi wavuka ile panic attack yakhe nokuqala okuyinwaye. Ubona lokho umndeni babengasena-choice ngaphandle kokujika abadrayiva babuyela khona eplazini. Bathi bebuya bathola ukuthi uPaddy noSierra sebevukile. Bebabuza ukuthi besenikaze nihambe ningasavalelisanga. uLouis wabatshela iqiniso ukuthi umphathe kabi yena ukufica ingane yakho Agnes elele nabo endlini yabo bengagqokile izolo ebusuku. uSierra waxolisa wathi ukuthi yena ubone u-Agnes wamthanda kakhulu wamkhumbuza indodakazi yabo eyashona. Ethi uzwe u-Agnes ekhaya la wabona ukuthi ngcono umthatha alale naye. Umndeni wakaDalton waphatheka kabi mawuzwa nendodakazi yabo Agnes ethi safuna ukuhlala yena. Umndeni wagcina udecide ukuthi uzophinda uthi ukuhlala isikhashana. Kwathi emini ngalolo suku iy'ngane zayipenda amathoyizi engadini. u-Ente wabhala imeseji ngelanguage yesiDanish. u-Agnes wahluleka ukufunda into engabhaliwe nge-English. uma wakhe wasukuma weza walihlafuna u-Ente iphepha. Late u-Agnes watshela uma wakhe ngemeseji ebebhalwe u-Ente. Ethi u-Agnes inkulu into afuna ukuyisho u-Ente kodwa akakwazi ukukhuluma. uLouis watshela ingane yakhe ukuthi ayikho into erong ngo-Ente u-right. Wathi late abahlangana sebedla ilunch iy'ngane zabakhombisa umdanso kade ziwupractice. Kodwa zathi idansi uPaddy wayengayekile ukugxeka u-Ente ethi akenze kangcono. Kodwa kwathi noma esephefome kahle u-Ente uPaddy wayengayekile ukumgxeka. No! Hey! I miss you. It's alright. uPaddy waqhubeka nokuthethisa u-Ente wagcina esekhala u-Ente. Lento yamphatha kabuhlungu uLouis wagcina esetshela umkhonyana wakhe uBen ukuthi ufuna ukuhamba kwamanje. uBen wathi kuLouis ukuthi sebephuzile akathi ukulinda. Later uPaddy wayesedakiwe elele embhedeni. Wangena u-Ente wamkhumula iy'khiye ezayigaxe ebhlukweni lakhe. u-Ente wathatha u-Agnes wahamba wayovula kwenye indlu yamahhashi eyikhiyiwe. Sebengaphakathi u-Ente wavula omunye umnyango kwi-floor wehlela phansi kwe-basement. Sebephansi kwe-basement bafica inqwaba yezinto impahla ekubonakala ukuthi ezabantu abahlukahlukene. u-Ente wavula enye i-album ekhombisa u-Agnes ezinye iy'thombe zeminye imindeni ehlukahlukene kodwa yayishuthe noPaddy noSierra. u-Agnes wanothisa ukuthi ikhaphula esuke iney'ngane ey'hlukahlukene. Leyo naleyo ngane esuke ibukeka ingajabulile. uPaddy wakhombisa u-Agnes umndeni wakhe wangempela. La u-Ente ayishuthe khona esithombeni ekhiphela ulimi lakhe ngaphandle. Watshela u-Agnes nge-sign language ukuthi labantu bala ekhaya bamsika ulimi. u-Ente wathatha isithombe somndeni ka-Agnes wakhombisa u-Agnes nge-sign language ukuthi nawe uyalandela. u-Agnes wayesethukile wasebenzisa ifoni yakhe ukushutha iy'thombe ezikule album. Seyiqeda lapho iy'ngane zaphuma zakhiya kuleyo ndlu zingabonanga umuntu. u-Ente wabuyela endlini kaPaddy kodwa wethuka uma efica ukuthi usevukile. u-Ente wayebambe ukhiye eshawa uvalo lokuthi uzobanjwa. uPaddy wambuza ukuthi wamela kude nje awusangithandini wozongibamba. u-Ente wamqhamukela ngemuva wamgaxa ukhiye enze ngathi uyamkotela. u-Agnes wathatha induku eqinile ecijile wayibhoboza ngayo ethangeni. wakuma wakhe wathi uma sengiyi-teenager ngizoba kuma-period ngicathi siqalile leyo nto. uLouis wathatha u-Agnes baye ebathroom kadwa u-Agnes wamkhombisa iy'thombe lezade ey'shutha. wathi uma eyibona uLouis wethuka kakhulu esephuma. wabiza umkhonyana wakhe uBen wathi indodakazi yethu iyasidinga for emotional support. wathi uma efika uBen u-Agnes wamkhombisa lezo y'thombe wethuka naye uBen. emva kwalokho umndeni wavumelana ukuthi kufanele ba-acte normal ingathi akwenzekanga lutho bangakhombisi ukuthuka. uLouis wabheka something wathola ummese we-box cutter for ukuyivikela. wathi bazosebenzisa le excuse ukuthi u-Agnes uqala ukungena esitejini sama-period khona bezokwazi ukuhamba bashiye lo muzi. bobathathu baphuma ebathroom ngesikhathi bebatshela ukuthi u-Agnes use-anxious about ukungena kuma-period usefuna ukuhamba. le couple enye yenzo bebengakulindele ngoba yabavumela kalula ukuthi bahambe. kodwa umndeni waDalton usuqoqe zonke iy'mpahla zawo sokuthi uyahamba. bethi uzokufica isondo lemoto yabo liphantshile. uBen wathi uzofonela umakhenikhi wathi uPaddy akakhululeke uzolilungisa yena lento. wathi emva kwesikhathi uPaddy waselilungisile isondo wabuza ku-Agnes ukuthi ayikho into ayikhohlwayo. intombazanyana encane u-Agnes wabuka phezulu wabona i-Hoppy toy yakhe erofini. uBen wasebenzisa iladder for ukunyuka yaphezulu kodwa wathi uma ebaphosele leyo Hoppy toy ezansi watholakala isikiwe idatshuliwe. kodwa noma kunjalo u-Agnes wayengasenandaba wayesefuna ukuhamba. khona lapho imindeni yavalelisana uba usulungisela ukuhamba umndeni wakaDalton. baphuma bakaDalton ngemoto yabo sebehamba. nokwathi lapho sebehamba u-Agnes wayekhathazeke ngomfana omncane u-Ente. uLouis uma wakhe wamtshela ukuthi bazomtholela usizo umfana basebehambile. kodwa khona lapho Dad! Dad, stop! He threw a hand in the leg!
uPhedi wajikijela u-Ent emanzini ashonayo nomfana wastrugglishwa basemzimeni ngoba wayengakwazi ukubhukuda. uBen wagijima wawungena emanzini for ukuyomsave. Ngenhlanhla wakwazi ukumsave kodwa ngebhadi umndeni wakhe uBen wawusukhonjwe ngesibhamu. Umndeni kaDalton wawusukhiyelwe kuleyo ndlu yamahhashi ngesikhathi bebephoqelela ukutransfera yonke imali yabo kwi-akhawunti yabo. Wathi uBen mayebabuza ukuthi bayenzelani lento, wathi uPhedi ukuthi nani nikuvumele lokhu ukuthi kwenzeka. uPhedi walungiselela umjovo wokujova ingane yabo Agnes before amsika ulimi. uLouis wancenga uSierra ukuthi akhuze umkhwenyana wakhe. uPhedi wathi ngeke sakusiza ngalutho lokho. uLouis wasukuma nebox cutter wasika uPhedi ebusweni wawuxavuna isibhamu kuSierra wamphuca. umndeni kaDalton wasukuma usuphuma nawo u-Ent. Ngaphandle bamkhela ngaphakathi uSierra nomkhonyana wakhe uPhedi. Bangena bowu-4 emotweni sekulindele ukuthi ikhanjwe kanti kuzovele kuqhamuka uMike ushef wase-restaurant abadubule. Babengasena-option bahlehlisela imoto ngaphakathi baphuthuma bawungena endlini bayegiyela khona. uMike waqhekeza la kukhiyelwe khona uPhedi nomkakhe wabakhipha. Esitholayo ukuthi noMike opheke e-restaurant wayesebenzisana nabo. Ngaphakathi endlini uLouis wathola ifoni ethi siwafonela amaphoyisa kanti uSierra uzovela anqamule iy'ntambo zefoni engaphandle. Phezu kwalokho kwavele kwacisha nogesi umndeni wasala usuhlele ebumnyameni. uMike wayesaqhubeka nokubadubula ngaphandle bamemezeza baphuma. umndeni waphoqeleka ukuthi uyinikele. Baqale bafihle iy'ngane kwi-closet bayijeltha ihlale iy'thule kanje baze babuye. Baqala bafuna endlini bebheka izinto abangayivikela ngazo. uLouis wathola i-cleaner acid. Ngaphandle umndeni uHlanyawo noMike wabo babeviva for ukuthi babegade yonke indawo. uMike wakhuphuka ngeledra for ukuyongena endlini ngeroof. uPhedi wayephethe isando wagqekeza ngaso wavula wangena. noSierra wagqekeza umnyango webasement wayongena ngawo. uPhedi wayesengaphambi kweroom la kucashe khona uLouis. Wazama ukuphusha umnyango kodwa wayebherekethe ngefinish. Waphusha ngokusebenzisa amandla akhe wonke for ukungena kanti uLouis uzomgwaza ingalo ngemfoloko. Kodwa uPhedi wahlehlela ukukhahlela umnyango kanti uzongena uLouis esebalekile. uPhedi nomkakhe uSierra badlula phambi kwala kucashiswe khona iy'ngane. uBen wayecashile elindile kwi-attic ngesando egade ukuthi makuqhamuka uMike ama-attack. uPhedi wezwe engathi kukhona into engaphakathi kwi-closet wavula wafica iy'ngane. Kwaqhamuka uLouis wamfutha nge-drain cleaner acid ebusweni wamshisa. uSierra waziyeka kanjalo iy'ngane y'baleka waphuthuma ukuyosiza umkhwenyana wakhe. uMike wathi udubula uLouis ney'ngane kanti ushaya ismooth kuzokuqhanyukela uBen wayephethe isando. okuyilapho bashana khona uMike noBen. noMike kwakubonakala engathi unamandla ngoba wayi-overpower uBen efuna umhlaba ngehlo phezu kweglasi. esamphusha kanjalo kwangena uLouis wasicosha leso sando wasihlaba sabhajwa ekhanda likaMike wafa same time. ebathroom uSierra wayezama ukupholisa umkhwenyana uPhedi ngamanzi. uPhedi watshela uSierra ukuthi akaqhubeka ulekelela uMike baqedele lento abayiqalile. umndeni wonke wanyukela upstairs ngathi sebewusebenzisa isitebhisi lesi kunyuke ngaso uMike. bathi besazama ukwehla ngaleyo ledder kanti kuzoqhamuka uSierra. nokwathi lapho esethi udonsa i-trigger uLouis wamsakaza ekhanda naye wawufela phansi kanti isisindo somzimba kaSierra soshaya iledder seliwise phansi. ngenhloso yokuvikela umndeni wakhe uBen wayinikela ukuthi ayowela phansi aphuke umlenze. phezu kwalezo iy'nhlungu zokuka kodwa wakwazi ukumisa iledder behla bonke bephephile. bathi sebeyibona ukuthi sebehlile bonke bethuswa ukubona uPhedi sebeka isibhamu ekhanda lengane yabo Agnes. ebuka unkosikazi wakhe uSierra osefile wathi uzothatha u-Agnes amenze unkosikazi wakhe. wathi uPhedi sethi uyawudubula umndeni kaDalton. u-Agnes wamjova nge-sedative ayintshontshe ngesikhathi kusene-chaos. uPhedi waba disoriented same time ngenxa yokuba powerful kwalowo mjovo we-sedative. nokwasekuyisikhathi sokuthi bamqedele kodwa umndeni wakaDalton wangasafuna ukubulala. balungiselela ukuhamba bethi uzoqedelwa umjovo kodwa ngokumfana omncane u-Ent kwakungaphelile. That's my boy. u-Ent wamgxobagxoba ephindaphinda waze wamemeza kwaphuma izwi okokuqala nqa imuvi isiphela. siwubona umndeni wakaDalton usuhamba kulelo plaza. u-Ent wayesathuswe yinto ayenzile. u-Agnes wamnika i-hobby toy emtshela ukuthi izomenza azizwe engcono. siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada kungekudala. Stories of Beat.